esihogweni uyaziwa uNkulunkulu njengoba ngathi siyamngabaza thina uyaziwa ukuthi unamandla ungophezulu konke. Njengoba ngathi siyamngabaza nje amademoni ayakholwa athuthumele makhulunywa ngayo. Azi ukuthi yazohlushwa uzohlupha isikhathi singakafiki, azi nokuthi isikhathi asikafiki. Ayazi ukuthi kune judgment ezayo la izophoswa khona kwalasha no Satan. Azi kahle, that's why Satan esebenza overtime ngoba uyazi isikhathi sakhe sesisifishane. Abantu abakholwayo ba relaxile bona abazi nokuthi ubani isikhathi. uSathane yena uyazi ukuthi ubani isikhathi manje lokho ebuka iwashi usihamba isikhathi madoda. uMichael uyezwa uzosibopha maduzane. Uyalifunda iBhayibheli uSathane. Futhi uvele ezulwini uSathane. Uyawazi amandla segazini engakho ephusa igazi labantu. Njengoba silingabaza likaJesu nje akalingabazele izingane ezikhishwa izisu. Njengoba iabortion ingaka nje ifunwa ama-marine spirit asolwandle ngoba uSathane uyabona ukuthi kunempi enkulu ezayo. Kufuneke naye azame ukuvusa ama-muscles ngokuphuza. Kunemphongolo ewu3 ebengifunda ngayo lapha engaphansi kolwandle. 1 umphongolo oqala igazi labantu nelelwane. Umphongolo wesibili isperm sabantu abaphingayo elithi iBhayibheli hamba uchitha amandla akho yonke indawo. Isho njalo iBhayibheli. Ngesikhathi ulala nomuntu nihlobonga ulala ne-prostitution inenyoka. Njengoba elala namadoda awu5 ngosuku nama11 ngosuku leyo power uyithola kwi-dragon. Ivele inyoka iqala ngayo apha ngasenhla umsilo ngapha ngasenhla ikhanda lapha ngasesibelethweni. Licosha kwasani iya-collectwa isperm sabantu abagila imkhuba. Ngikutshela ke namhlanje mhlamba wazi lutho. Kunamandla akwisperm somuntu. And then uSathane bese khanda izinto ngesperm sakho against you. iPython ine-appetite for isperm. Njengoba kuthiwa nje mawuthwele ngenyoka kufanele ulale nabantu besifazane njalo ushintsha abantu besifazane ushintsha nabafazi kuthiwa uzunalo umfazi uyaphinda uyamchitha usushada omunye ngoba manje la mademoni afuna isperm sakho. Ukungena kwi-fornication na kwi-adultery akusona nje isono kuphela ukufa kuwe. Ngesikhathi ulele nomuntu wesifazane kune-transfer yama-spirit. Mawulele ne-prostitute kunama-spirit a-transfer from you. Awunezwa yini? From that prostitute engene kuwe nasuka kuwe. Noma uzoqiniswa esihogweni kufuneka ulale nompristi wakhona kwaSathane. Kufuneka ulale kutholakala isperm sakho. Mawuzocela imbewu ethempeleni kaDagoni kwakuba khona ama-death temple abizwa ngama-nuns okuthiwa ama-temple prostitute. Mawuzothandaza kuDagoni fish god uzocela inzalo yenkomo zakho nenzalo yonke into ezitshalayo nenzalo yokuthi nithola abantwana. Wawuya lapho glory to Jesus kufuneka ulale nomuntu wesifazane wakhona unikele ngembewu ukuze wandelwe imbewu. That's why manje uSathane umongcwele esikhuza ekuthini singazenzi izinto lezi. Hambe senza noma kanjani. Hambe senza izinto okuyisikhathi ezisenze inkonzo yasemkamelweni singashadile ngoba lapho kusuke kuvuleka isihogo sonke. Sikhamisile senze nje. Everything isho umjuluko wakho uyaconnect. And then your future is cursed. Ingakho uNkulunkulu eprotect kangaka indaba yesex ayiprotecta ngento enkulu ebizwa ukuthi umshado. Ngoba ingozi mayingayisebenzisa ungayicontrolile ifana negas. Igas can explode ufa bonke amathe endlini kanti ungapheka ngayo mayizocontrolwa ngeenkinobho zakho. Isex ifana ne-fire. If the fire is in the fireplace, niyotha nifudumale la endlini. But if the fire is falling onto carpet, ihamba ke manje yoshisa ishisa indlu yonke, it becomes dangerous. Once sex is outside marriage, it is dangerous. It kills the nation. Namadoda namandla inyawo ziyalaphana enzwini yonke esifazane omubi kuthiwa azikho ebuyayo. Because sex injengesilahesi. Noma iyabatho lapho kungena khona insizwe esinamandla kodwa inyawo azikho ebuyayo.
That is the power of a python.